Ngibonge nakoza kwethu. Ay mhlawumbe ngiyibambe la kwamanje. Ngo yeah. Ngicela futhi ukuthi ngiqhubeka ngibonga. Ngisebenze nabantu abahlukahlukene la emsakazweni kuma teams ahlukahlukene. Ngafika ngaqala ngasebenza noVusizwe, ngisebenze noNgizwe. Ngisebenze noNgizwe. Into engangigida engiphekiwe mina ngisebenze noNgizwe. Ngisebenze nabantu abahlukahlukene, ngiyasaba nanokuthi ngibale ngoba kokunye uyabona ugcina usukhohle ngoba ukhuluma ujahe nesikhathi ugade nesikhathi. Kodwa kubona bonke abantu engisebenze nabo, kuona wonke ama teams ahlukahlukene sithakela isizwe, ubusuku obuhle. Ezingasoze zabuna phase 1 nezingasoze zabuna phase 2 isidlo sasekuseni vuka mzansi breakfast show